Bashona malena wetaba sidodo lembuzemnya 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 Bashona malena wetaba Bashona malena wetaba sidodo lembuzemnya Bashona malena wetaba sidodo lembuzemnya Bashona malena wetaba sidodo lembuzemnya. Siyaxolisa undethela amazubela angaphelele. Ngiyazi umlaleli wami ukuthi uyafisa ngathi ngabe ubona uphelele, kodwa sonke sho ukuthi siyakuxoshela lokho nalokho okuvikayo, njengoba-ke besingakwazanga ukuthi sifinyelele khona ngezimo zeminye yemisebenzi esiyenzayo. Siyafisa ukuthi sithi dudu emndenini wakwambatha, sithi dudu nakubantu, nakubathandi, nakubantu nje ebebemlandela nebefisa ukuthi bezwe okusha okwenziwe yile nsizwa ngazo zonke iy'khathi. Kakhulukazi-ke njengoba kuthiwa uthisha-ke lapha-ke esinye ikole khona la igoli, sithi dudu kubasebenzi noma-ke kubantu ebesebenzisana nabo kakhulukazi nalapha kumaskandi, njengoba-ke kubongwa no-Ali ukuthi cha uphume all out ngokwakhe ukuthi cha enze sure ukuthi insizwa uyayibeka endlini yakhe yokugcina. NeGuruva TV besike sasebenza amavidiyo adumula. Siyafisa ukuthi sithi dudu emndenini, siyafisa futhi ukuthi cha engazi ukuthi ithambo lakhe lingakuthola ukuphumula, nabanzi bokubi bekwazi ukuthi bejeze. Mlaleli wami, hlala laphana kwi-comment section ngizovula kho mayelana nalolu daba.